أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين. الله أكبر. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين. Allahu Akbar. Ngaze ngayiphindisisa. Sengathi Allah angabusisa ukufunda kwezwi lakhe. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngisekuyo isuratul Mu'minun, isura yamakholwa. Chapter 23 of the Holy Quran. Iverse esikuyo manje sikuverse 112. Allah uthi lawo bantu labo ke abazothi mangabe sebesesihogweni, uma ngabe sebengenile esihogweni ngenxa yokudelela kwabo, ngenxa yokungalaleli kwabo, ngenxa yokubhuqa amakholwa, ngenxa yokugcona amakholwa, ngenxa yokusabisa amakholwa, ngenxa yokuzingela amakholwa, ngenxa yokubulala amakholwa, ngenxa yokufuna amakholwa ama-location, ngenxa yokuthuka amakholwa, ngenxa yokuthi amakholwa asangene njengoba nisho nje. Uthi Allah masenilapha esihogweni uzobe esenibuza umbuzo. Awulalela umbuzo. Qala Allah uzobabuza, kam labistum fil ardi adada sinin. Konje emhlabeni naphila iminyaka emingaki? Allahu Akbar. Konje emhlabeni naphila iminyaka emingaki? Lalela impendulo. Qalu labithna yawman aw ba'da yawm fas'alil 'adin. Allah abephendula bazophendula bathini? Sahlala usuku noma ingxenye yosuku emhlabeni. Uphile 60 years, uphile 70 years, uphile 100 years. Ulokudelela uyilento oyiyo manje ungafuni ukuphenduka ukhonza umdalo wakho ngendlela umdala afuna umkhonza ngakhona. Wazi kahle ukuthi lo mkhonzayo wena mNazaretha akadalanga lutho. Wazi kahle ukuthi lo mkhonzayo wena mKristu akadalanga lutho. Wazi kahle ukuthi lo mkhonzayo wena mRoma akadalanga lutho. Wazi kahle ukuthi lo mkhonzayo wena mWatchtower akadalanga lutho. Wazi kahle ukuthi lo mkhonzayo wena okhonza idlozi akadalanga lutho. Wazi kahle ukuthi lo mkhonzayo wena nyanga akadalanga lutho. Wazi kahle ukuthi lo mkhonzayo wena Hindu akadalanga lutho. Uyothi mawuphendula uthi Allah ngaphila emhlabeni usuku noma isigamu sosuku, 1 day or half a day. Awulaleka amazwi alandelayo lapho. Fas'alil 'adin. Allah buza kulabo babebala. Yezo babe bedelela. Babe bedelela Allah ubabuza umbuzo kodwa babe bedelela. Hayi asazi noma usuku noma isigamu sosuku, 1 day or half a day. Hayi kodwa ungabuza kulabo babebala. Buza kulabo babebala ukuthi saphila iminyaka emingaki. Indelelo leyo. Allah uthi nobe nidelela nesesihogweni. Ngenxa yani? Ngenxa yokuthi vele niyadelela nifuza uyihlo usathana nilaleli. Akusho mina. Funda lokuzana uJohn 8 verse 44. Akusho mina mNazaretha. Akusho mina mKristu. Akusho mina mRoma. Akusho mina mWatchtower. Akusho mina wena okhonza idlozi. Wena nyanga. Akusho mina. Funda iBhayibheli. John 8 verse 44. Nina ningabakayihlo usathane nenza imisebenzi kayihlo usathane. Akusho mina. Nizifundele nawe. So Allah uthi nobe nidelela niloku nisesihogweni. Kodwa nobe nidelela. Nisho kanjani kumdala ukuthi akabuze kulabo akade bebala? Umdala ubuza nina nithini? Hayi ilanga nje li1 or half a day. Maniqeda nithini? Hayi fas'alil 'adin. Buza kulabo akade bebala. Ngendlela nobe nidelela la emhlabeni anifuna ukukhonza umdali nobe nidelela noma nisesihogweni. Sengathi umdala angasave my Muslim brothers and sisters. Ngoba nakuwa ama Muslims bakhona abadelelayo ngeke ngikufihle lokho.
nakuwa ama-Muslims bakhona abadelelayo abangafuni ukulalela abazobe bebuza same question nabo bese sihogweni. Angeke sikufihle lokho ukuthi akhona ama-Muslims amaningi azobe sesihogweni ngenxa yokudelela, ngenxa yokungalaleli. Nawo ayobephendula kanjalo umdala mayebabuza ukuthi buza ke laba kade bebala. Ngani? Ngoba bebedelela besemhlabeni, bengafuni ukulalela besemhlabeni, bebhuqa, begcona, benza yonke into. Mawuthi yamtshela athi wena sowuzenza ibhuzuruko, wena sowuzenza ngathi uphayasi, wena sowuzenza ngathi ijannati yakho, ngathi thina ijannati ngeke size siyibone. Kodwa uzama ukumbonisa into wrong ayenzayo ezoyenza ukuthi leyo jannati leyo angayiboni. Ngeke sikufihle nama-Muslims adelela. Phenduka-ke nawe mfowethu, nawe dadewethu, wena oyimuslim ozaziyo ukuthi uyadelela. Mawukhuzwa ngalamabhira lawo wenzayo, uyadelela wena, uyaqhubeka uwenza ngenkani ngomqondo wokudelela. Basob ngenzeka nawe ubaliwe kulabantu laba. U-Allah ubebuza bephendula ngalendlela abaphendula ngayo umdalo wabo. Subhanallah. Qala illa bithum illa qalilan law annakum kuntum ta'malun. Allahu akbar. Then Allah uyobatshela ukuthi anihlalanga sikhathi, kepha nahlala kancane nje ukuba benazi. Anihlalanga sikhathi emhlabeni, nahlala nje isikhathi esincane ukube benazi. Anihlalanga sikhathi. Le 100 years wena ucabanga ukuthi iminyaka eminingi is nothing. In the eyes of Allah, one day is 1,000 years in the eyes of Allah. So when le 100 years ucabanga ukuthi uphilile wena, ku Allah one day i 1,000 years. Ucabanga ukuthi uphilile ke wena. Allah uthi awuphilanga next. Dlale nje ngesikhathi sakho. Awuphilanga next. Kube bowazi. Allahu akbar. Then this verse elandelayo u-Allah manje uyidirector kimi nawe. Sonke manje sibaliwe la kule verse elandelayo. Ulalelisise. Subhanallah. Yangiphikisa manje lesikhathi sesingishayile. Ivideo elandelayo kuzolandela le verse le elandelayo. Sengathi umdala ngasivula amehlo asivula ingqondo. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.